Izindaba zokhozi noma zehora leshiyaga lolunye zifundelwa nguHloniphile Fakazi. Sawubona mlaleli, ukudlula emhlabeni umsakazi wokhozi FM Irvin Sihlophe. Sihlophe beneminyaka engamashumi amane nantathu ubudala, udlule emhlabeni emumva ukugula isikhashana. Izindaba zokudlula kwakhe emhlabeni zimenyezelwe ngokusemthethweni ngumphathi womsakazi ukhozi FM uSibongi Ngcobo namhlanje kuseni. It's 836 akubekelela sikwamukele kuKhozi FM sanda kuvelela umsakazo uKhozi. Sike sasho-ke sathi ke zothatha leli thuba sikulethele isimemezelo esiphuthumayo esibhekiswe kubona bonke abathandi boKhozi FM singena njengamanje samukela ku-business manager uKhozi FM dadewethu uSibongi Ngcobo. Mapholo basibingelele futhi sibabukele kuKhozi. Ngibingelele ngithiya ngibingelele nakwena Mroza, ngibingelele kumlaleli uKhozi FM. Akuvamisile ukuthi kunje kube khona ukuphazamiseka kohlelo njengalolu kunendaba ofika naso. Ayilula lento abana ngisho Mthiya. Ngilana ngithunywe umndeni waka Sihlophe ukuthi ngazise umlaleli ukuthi uIrvin Sihlophe ushile emhlabeni izolo ebusuku. Besazi la ngaphakathi ukuthi ubesesibhedlela egula. uIrvin ubeshawe stroke wagcina sesibhedlela eDington besihamba siyombona. Kungathi uyalulama bese sinethemba impela. Ngicina umbona ngolesithathu. Ngicabanga ukuthi yabe kulesithathu. Ubekhuluma nje sahlala naye sahleka naye kodwa ungathi simphindile izolo kwase konakala kakhulu kwase ebizelwe ekhaya. So umndeni woKhozi FM sifisa ukudlulisa umyalezo ukuthi dudu kumndeni wakaSihlophe. Sithi dudu kubalaleli bonke bebemthanda uIrvin bethanda kakhulu la emsakazweni. Singoza kwethu bakhe besebenza kahle naye uIrvin kakhulu. Akekho umuntu engengamuzwe ekhuluma kabi ngoIrvin. Umuntu nje ebekusebenzela naye umuntu oyinikele kuKhozi FM elithanda uKhozi. Ayikho into bengayenzi ubeka sports eba education ama documentaries besenzela kwesinye isikhathi enze nje ngoba kuvela enhlizweni yakhe bengasiyona umuntu olokho ebalutha akusiyona umsebenzi wami loyo. Ubekwazi nje ukuthi asize la ekushoda khona. Isikhala sakho sozwe kakhulu sizosizwa kakhulu isikhala sakho Irvin njengomuntu obeyinikele kakhulu ukuthi uKhozi FM luphumelele. Sibhlungu kakhulu alento yenzakalele kodwa ke intando kaNkulunkulu ayibuzo. Fanele samukele lokho kwenzakele sibumbane njengethimba loKhozi FM siqinisane nokuthi sikwazi ukuthi siqhubeke nomsebenzi fanele siwenze. Imininingwane yonke izophuma. Bengikhuluma na umndeni manje kuseni kodwa izinto mezilokhu zihamba zihleleka so lokusimaze umlaleli ukuthi kwenzekalani. Okwamanje ukuthi nje dudu and ukuthi wonke umuntu ezwe ngathi la kuKhozi FM besingeke sithule nendaba esazi ukuthi thinta abantu abaningi kangaka. Sizohle simthanda simkhumbula njalo uIrvin. Bekuyilokho bengithi ngidlulise kumlaleli Mthiya ngiyabonga.